Busisiwe onesihawu ngokuba naye uyawuhawukelwa. Mhlazane ehlelwa usizi, ngokuba usizi akusilo lomuntu munye, lungolwabantu bonke abaphansi komthunzi welanga. Noma usakhululekile namhlanje osizini, kusasa uzobhajwa nawe njengabanye abebebhajwe izolo. Busisiwe obopha amanxeba abalimeleyo, ngokuba ukulimala akusiko okwamuntu munye phansi komthunzi welanga, kungokwabantu bonke. Uma uphilile namhlanje, kusasa uzolimala. Busisiwe osula izinyembezi zabadabukileyo, ngokuba ukudabuka akusiko okomuntu munye. Uma ungadabukile namhlanje njengabanye, kusasa uzodabuka nawe, ufuna abazokwesula izinyembezi. Ubusisiwe lowo ongahloli izono zabanye. Ubusisiwe lowo ongabeki indlebe yakhe kwabahlebayo. Ngokuba ukuhamba ulalela izinhlebo kuyimpande yaso sonke isono. Ngokuba ungamthanda kanjani umakhelwane wakho unesazelo sobubi ngaye na? Ungakholwa kanjani ngumzalwane wakho uma wamukela inhlebo yabamhlebayo na? Ubusisiwe ohamba emgwaqweni engayicijisile inhliziyo yakhe ukulalela okubi kwabanye, aze akhubeke enhliziyweni yakhe, yena abe yisitolo sezono zabantu. Inhliziyo yakhe ingeke imenamise uJehova, ngokuba inhliziyo yakhe isemeveni izono zabantu, ahamba ezibutha ngendlebe, azitshale enhliziyweni yakhe zingesizo ezakhe. Jehova angeke ahlale endaweni eyincindezi kanjalo. Ubusisiwe ofisa ukuthethelela kunolahlayo. Nqolobane ephilisa abantu ibuthela enqolobaneni iyothelwa enqolobaneni kube ukuphila kwabantwana bomnikazi muzi. Ubusisiwe umuntu oqoqa izoni ekoneni kwazo, azibuyisele endaweni yokulunga ngenhliziyo emnene. Yesaba ukuhlola izono zabanye. Hlola ezakho uzosindiswa. Ungahlebi abazalwane nabazalwanekazi bakho abonileyo, ngokuba ebusuku nasemini basezinyembezini ngezono zabo abazenzileyo phambi kweNkosi. Qoqa umlomo wakho ungabi banzi kwabonayo. Ungababazi kakhulu izono zabanye abantu. Uma uzonda ababi, Thixo uzokuzonda wena. Ngokuba lapho kuhlala khona uNkulunkulu, yilapho kuhlala khona izoni. Busisiwe onenkolo ebekezelayo, ongachithi inkolo yakhe ngenxa yababi, nongabalandeli ababi ngemikhuba yabo.